Sanibonani guys, igama ngiNqobeleni Phathela Mazibela Inimba ngomhla ka-9 April. Guys, uqhubekile ubaba kaLazarus embuza phela uZoleka ukuthi ntombazana undithola ngento embi kangaka ebucayi kangaka, uthi mina ndibulale owami unkosikazi. Uthi cha tata, bendikuxelela uba andifuni lento uyive ngesinxele, andiqondile ukukudisrespect, ndifuna nje izimpendulo qha. Wathi ngoba kutheni uzondithola ngento embi kangaka? Uthi ukuthi tata uSigqibo unemibuzo, uloka endibuza imibuzo emininzi mayelana nalobu busuku obenzekala laphaya ehhotela wena ninoma wakhe-ke unoZamile. Akayivisisi lento le ye-aneurysm eshiwo udokotela. Uloke ecinga ukuba kukhona into oyifihlayo, manje ndicela ungixelele ukuze nami ngazi. Uthi kusho uthi nina ninoSigqibo ndithola ngokuba mina ndibulale owami unkosikazi, umama wabantwana wami ongikhulisela abantwana bami, mina ndimbulele njani? Uthi cha tata, ukuthi ndifuna ukuzilungiselela ukuze ndazi uba ndimsapothe njani uSigqibo uma ethola inyani, ngoba ndazi inyani izoba njani. Noma thiwa inyani injani, ngifuna ukwazi uba ndizomsapotha njani, ingakho ngifuna ukwazi ngawe kuqala uba kwenzakala ntoni ngaloba busuku. Hayi bo guys, ubaba kaLazarus umane wathi no. Yabona wena, ukhona umuntu okuxelele ngale nto le awuyivanga ngoSigqibo wena, kunalo muntu lo oyizwe ngaye le ndaba le. Hayi bo guys, lapho ukusho lokhu ihlabe esikhonkosini, vele kunjalo. uZoleka waqala ngokuyizwa le ndaba noMfundiso. Yes, bonoMfundiso guys. Umane waphuma same time ubaba kaLazarus e-ofisini, wathi uyazama ukumemeza uZoleka, wamane nje hayi wavala amadlebe, eqonde ngqo kunoMfundiso yombuzo ukuthi ngithe thula ngale ndaba, kutheni uxelela manje-ke usiyolise umakoti wale khaya. Guys, umfice kahle noMfundiso ekwi-phone call noMagaba, umama kaZoleka. Theme efika laphaya eshunqa baba kaLazarus, wabona naye-ke unoMfundiso ukuthi no, kuzomele asheshe ayidrophele phone call because noMagaba ubeloke ebuza ngendodakazi yakhe ukuthi ihleli kahle yini, since phela loya mndeni engawujwayele njengomndeni wakaMabandla lo ayeshadele kuwona phela uZoleka before. Ube uyidropha ifone noMfundiso, wambuza kahle baba kaLazarus ukuthi usumxelele vele usiyolise wathi uthetha ngantoni? Wathi kutheni undizonda kangaka dadewethu? Wawuvele unixelelile ukuthi uyandizonda, kodwa bengingazi ukuthi ungizonda ngalolu hlobo. Ungatshela usiyolise indaba enkulu kangaka, umazi kahle ukuthi uyinhlobo yomuntu wesifazane. Phela usiyolisa uyile nhlobo yomuntu wesifazane othi mezwe into afuna ukuthi agubhe more information and mekumele athene le ndlu upside down, she will do it because she does not give up easily. Why ungamananga wacikika ngisho i-death certificate yami ngimane nje ndife straight ngoba undibulele dadewethu? Wahleka kancane unoMfundiso, wathi hayi benginomsindo nje qha, bendicasukile. Wathi wacasuka wasumxelela into eyenzekayo. Uyazi nawe ukuthi angisakwazi ukuyishintsha i-past, futhi ngangeke ngikwazi ukuthi-ke ngivimbe nginqande yonke lento eyenzakalile. Wathi no bhuti, ubungakhona ukuyazi, ubungakhona nje ukuyinqanda lento eyenzakalayo. Vele angisakwazi ukuyishintsha i-past, but inyani wena uyazi wenzani kunoZamile ngalobu busuku. Yo guys, waphuma ecasuke kanjalo kubaba kaLazarus, emtshelile ukuthi yabona, uma usiyolise echisa le ndlu komele ube ready kuba kulowo mlilo, ngoba yonke lento izobe yenzeke ngenxa yakho. Sivana? Wabemshiya kanjalo. Lapho guys unoMfundiso, she does not give a D about it. Kunalokho she is proud ukuthi okay, finally uzekwazile ukupress ibutton elivakalayo kumfowabo. Guys, akupheli-ke lapho. Kube nemeeting-ke phakathi kukaLazarus, uZoleka kanye naye ubaba wabo. Theme efika lapha bekade engesiyena lo baba lo jwayelekile, supportive, loving and caring. Bekade kugcwele intukuthelo ebusweni bakhe. Uthe uthi uyakhuluma uZoleka naye ethi tata, kulukhuni uba ndifilishe izicathulo zakho because you've done a lot in this company. Umane wathi lalela, uma udinga usizo zisize wena,
awungidingi ngibe seduze kwakho sonke lesi sikhathi. Angithi ngakho sakuqoka njenge-CEO ukuthi ukwazi uyibambela umsebenzi ngezandla zakho, waqeda waphuma wahamba. Wabona guys uLazarus ukuthi no man, khona ukushaya amanzi phakathi kwababa wakhe nonkosikazi wakhe. Themethi uyabuza uZoleka wamane wechiliza le ndaba wathi no, we were just being professional nje. Kanti uyazi ukuthi ukwambuza earlier on ukuthi kwenzakalani kuma wakhe uLazarus. Guys, ufikile kubaba kaLazarus emzini wakhe, waphuza utshwala, wayiginqa ngotshwala. Bonakala nje ukuthi uzama ukukhipha istress, asikhipheki. Theme esuka lapho waye kwisithombe esikhulu esedongeni, family picture, include yena, ingane zakhe kanye nonkosikazi wakhe uNozamile. For the first time guys, sibone noNozamile ukuthi how she looked like, yabo ngoba phela besingazi ukuthi wayebukeka kanjani. So thintile isithombe wathi, hawu ndiyaxolisa Nozamile, ndicela uxolo. Qhubeke ephuza utshwala lapho beloke ezivoice yakhe imncenga ithi, ndiyakucela tata kaSigqibo, ndicela ungayenzi leyo nto, ngicela ungayenzi. Kubonakala ukuthi guys uNozamile wamncenga ubaba kaLazarus ukuthi angambulali but yena waqhubeka. So painful kangangokuthi mengase ngampela uNonceba benoLazarus bekuzwe lokho, yo i-relationship yabo notata wabo sophinde ifane guys. Akupheli-ke lapho, uthe saxolisa kanjalo kubaba kaLazarus esithombeni-ke lesi esisedongweni, kanti hayibo uAzande uncike ngodonga. Yazi uAzande benoNomfundiso guys bayathanda ukucutha, hayi like bahlezi njalo bekuncike ngey'ndonga befuna ukulalela iy'ndaba ezenzakala emakhoneni. Yo ngeke, like a mother like son, yabona nje makuka nje ngathi ibhodo lifuze imbiza and apple did not fall too far from the tree, into kanjalo nje guys. Akupheli-ke lapho, ngapha Thumeka usethole igqwetha-ke elitsha. uNonceba umfonelile wamtshela ukuthi uzoba yiloya yakhe kule divorce ayenzayo phakathi kwakhe noHlathi. Washo ukuthi uzomsupporta, washo uThumeka ukuthi akanamali yena, wathi ungakhathazeki, ngisanda ukuvula inkampani yami entsha, so ngifuna ukuthi nje kube uwena oqala uyiclient yami and ngizokwenzela yonke into for free. Wajabula kuThumeka and uTheme exoxela umngane wakhe uThandeka uHlathi elalele, wacasuka uHlathi wathi nje lento ibhala uZoleka nje, ngiyayibona ukuthi uZoleka lo ufuna ukukusupport, so nje wena ubungabazi abantu bazelapha abantu. Wathi hayi abantu bayakhula kaloku, nami sendiyabazi abantu. Wathi oh, so igqwetha lakho noNceba, hawu ugcwele udoti nje, udoti uNonceba. Wathi it's fine, kodwa kusala uzondinceda kalukho. Kubonakala nje ukuthi sene-confidence nayo girl ukuthi ngase impela athole inzuzo kule divorce le yakhe noHlathi. uHlathi lapho mane wanyanya ngoba nawe uyazi ukuthi okay, when it comes to uNonceba usene-competition ngampela, and siyazi thina ukuthi uzocela ba as iloya yakhe, uzocela unkosikazi kaMr Zondo phela uSydney, and once again kuzoba khona i-battlefield phakathi-ke kukankosikazi kaSydney kanye-ke noNonceba as usual, and sizobona ukuthi this time around ubani ozowina. Ngabe kuzowina i-case kaThumeka noma i-case kaHlathi, siyobona khona guys ukuthi iyozala komoni. Aphela lapho amazibela namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama uNqobile ngiphathela amazibela eInimba ngomhla ka-9 April. Guys, uqhubekile kubaba kaLazarus embuza phela uZoleka ukuthi ntombazana undithola ngento embi kangaka.